Hello everyone, Hubrezula khuluma kahle. Kunyakaza iSouth Africa yonke emva kokuthi uPresident weLACO LACO uMlungisi Mancinza ekhiphe okushaqisa igazi ngayeke uPhakela Mthakathi kanye noNgizwe Mchunu. Lo mlisa-ke lona usekhiphe ukuthi uPhakela Mthakathi kanye noNgizwe Mchunu bathola isamba sika 3 million besinikezwa uPresident uCyril Ramaphosa ngaphambi kweMarch and March yangomhla 30 June. Okuyinto-ke engakholwa abaningi, abanye bakholelwa okutheni uye lo mlisa lona uMlungisi Mancinza okhokheliwe ukuthi akhiphe zonke lezi zinto azishoyo, akanabo nanofakazi ngalento ayikhulumayo, sokholwa yena either izwi lakhe noma izwi laPhakela Mthakathi. Kanti-ke abanye-ke sebethi bavuleke amehlo ngalento eshoyo yena-ke uMlungisi Mancinza, ngoba emveni kokuthi bahlangane noPresident Cyril Ramaphosa, uPhakela Mthakathi noNgizwe bashintshile, abasisibona laba bantu laba ababeyibona. Lapho ngayizwa bethi wangena efaka ibheshe egaxele neflag waphuma futhi enjalo. Before baye kuloya mhlangano imali basebeyithathile 1.5 million. After umhlangano kwavunyelwana ukuthi after imedia briefing ayizoyenza umfethu uPhakela Mthakathi uzobe sawuthola futhi omunye, uzobe sekuphuma omunye 1.5 million. Ingakho-ke ngibethi wangena efaka ibheshu waphuma efaka ibheshu esho ukuthi uyayichaza le ndlela yakhe, kodwa imali ayingenanga kubank account, bayithola nje ku-cash. Mawukhuluma nge-media briefing ukhuluma ngale ayibambele workshop? Yes, le ayibambele workshop nani futhi imali wezoyithola after yona? Yes, imali wezoyithola after le media briefing la ethi uzochaza khona ngomhlangano kade nawo nobaba uPresident uRamaphosa. Okay, umbuzo uzothi yini kahle le akhokhelelayo? Iyona into ekumele siphendule kuyo, ibona into ekumele besiphendule kuyona ukuthi le mali kwakuyani. Iyona into esifisa ukuyazi leyo ukuze sona masiqhubeka sisebenza naye, kodwa sazi ukuthi le mali kwakuyani. Ngokukholelwa kwakho nangokubuka isimo lasime khona right now, ukholelwa ukuthi mhlawumbe ngabe bajayise ngomzabalazo? Uma bengenayo impendulo bengasitsheni eqonda ukuthi imali kwakuyani, obvious ukuthi bajayisa ngomzabalazo, kodwa-ke silinde mhlawumbe bechaze ukuthi imali kwakuyani. Umubuka-ke njengamanje njengomuntu ozama uku-communicate nawo benga-communicate nawo, kukunika maphi amasayini? Ekuqaleni ngathatha ngokuthi abantu ababhizi, kakhulukazi uPhakela Mthakathi, umuntu nje obhizi njengoba nakusibhizi. Umuntu obhizi-ke mina ngijwayelekile ukuthi umthole, kodwa late mhlawumbe mayiselayo kuyenzeka kubuyele kuwena owabuyele kuwena ekuseni mhlawumbe before waphuma mhlawumbe endlini. Okwamanje ngayitshela ukuthi-ke ubhizi, kodwa makuze kushaya isikhathi engabuyeli kumina abuyeleke kuMangobese ushayisa amakhala konke lokho. Asibuke kuyena-ke uMangobese ne-March and March bebonke. After you've released the footage that you did, kunabantu abaningi already ababona ngale ndlela obona ngayo ukuthi akubangani iqiniso kwakufanele aziswe. Umubuka lento ayidenti yini image eMarch and March? No, ayidenti. Kunaloko nje ukuthi abantu abaningi bazobuyelwa ithemba yokuthi bazi ukuthi iqiniso ngakephi, inkinga ingakephi, ngoba okwamanje iMarch and March mina ngisayibona yenza kahle kakhulu. Kuphela abantu abathi bazosupport iMarch and March abangenzi kahle. Shuthi-ke uma ungabuka iMarch and March njenge-civic organization engekho right, ngazi ukuthi ngawuthatha lo, ngoba yonke le miphumela kade ngisho ngithi abantu sebeyithola imisebenzi, kuvuleka ikhala eningi endaweni eningi, imisebenzi eMarch and March. Yo guys, nesizweleke ekhuluma-ke yena-ke uMlungisi Mancinza-ke ekhipha zonke lezi zinto lezi ekade ngichazele zona-ke ukuthi uPhakela Mthakathi kanye noNgizwe Mchunu angazi ukuthi bayakhokhelwa, kodwa ugqamisa kakhulukazi igama lakhe-ke uPhakela Mthakathi, okusho ukuthi uyena umangqingqiza kuyo yonke lento. Sekukuwena ukuthi wena engabe ukholwa abani, ukholwa yena uMlungisi Mancinza lo
oseqhamuke sekhipha amabhomu noma ukukholwa uPhahela Mthakathi owathi ayikho yena imali ayithola ku-Cyril Ramaphosa? Comment down below nako umbono wakho, because I'm very curious ukuthi wena ucabanga kanjani. But siyivala lana-ke ividiyo namhlanje sibeka unqi. I really hope uzoenjoyile ividiyo namhlanje. If you enjoyed it, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.